sothinta lencwebe ukhumbule ukuthi lencweba lena ithinta kakhulu kulabo mabhizinisi osomabhizinisi abasebancane ithinta kakhulu ekuthenini ube nesithunzi uhlonipheke emphakathini nasesitolo nje mayifika abantu bezothenga kuwena bakwazi bakuhloniphe bengakuthathi ngenye indlela. Leli bhande ke ukuthi libaluleke kakhulu ke lona libaluleke kakhulu ngoba lona liyavika into elenzayo liyakuvikela bese laphinda futhi la usebenza khona liyadonsa. Uma ukuthi unesitolo ke noma ibhizinisi leli bhande ngelihambe lodwa uzohamba nanasi isibungu sakhona nanasi isibungu uzofika ugeze uqeda ukugeza uvuke ekseni uyophalaza mase usebenzisa lesi sibungu. Isibungu leso usisebenzisa ntambama ke sona hamba kokubili nebhandi uma ukuthi unesitolo. Uma kodwa ukuthi umuntu nje oyizamelayo ngenye indlela uyachazela ukhuluma nalo utshela yonke into oyenzayo wena lebhandi leli mase liyayenza gauge ngoba uma uchazela kufuna ukuthi ube nempuphu emhlophe ube neplate elimhlophe ube namanzi ngeglass eceleni bese uba neshu elimhlophe sokutshela ukuthi konke lokho kwenzeni. Thokozani Makhehla.